Siyakhuleka kontethe. Kulanzela. Siyakhuleka emzini kaBathofana. Yeah. Cha, asibonge uthando lokwamukeleka ekhaya. Sibonge nje nenhlonipho esifice ekhaya. Siyahloniphana kakhulu nalensizwa. Sisebenza nayo. Ijongo nje iqondile. Namhlanje ke sekufika isikhathi ukuthi liyagana. Akukho mina engakusho okutheni okuningi. Ngaphandle nje ukuthi udwende confirmed i-28 zika July sobe sikhona la yobe sibonde saye June 28 June Nicole bafowethu Nicole i-raptor ngapha endleleni ayona upetrol iyawuphuza ugcine sekuphuza la le 28 zika June sizobe sikhona lapha ekhaya sizobe sikhona lapha eDubeni eDubeni isikodi mfowethu welcome to fatherland siyabonga ukuthi ngithenga ngoba ngiphila nezinsizwa ngiyazi ukuthi mofika endaweni khona izinsizwa kube khona nezinto no anti bethu intombi no anti bethu kube khona no anti bethu abathanda ukuthi bejabule nje ngaso kwesikhathi makufika obhuta abasebenza eGoli kuthina ngama sweet guys baphethe ama sweet mfowethu mfowethu masihamba lapha kuhlale abushi ngiyabonga kakhulu konke lokhu ke akhona ukuzenzela kuyindlela umuntu okhuliswe ngayo egcekeni ekhaya ngiba kumama masikhathana sarwa sami nasi sondela yabonga ngibajene into nami yokugcina le masikakhane lona mama ngisala ayi usangifanya ziningi kakhulu ngabe ziwu10 ngiyabonga kakhulu into ngithole kumama ngifundise ngithole mama ngiyabonga nobaba kodwa baba ke bangishenzile ingane kakhulu mhlambe leli gcekeleli fanele libone abazi bendawo la ngisho selidini namhlanje uyelo umyelo ngokushaya umhlabathi phansi kwemali nangu yani